So ku-exam. Yeah. So iMamelodi Sundowns ina 17% winning rate. Okay. So ngiyamangala ngoba lo thisha bamthatha. Khona uthisha phela waxoshwa. Oh. Kwathiwa i-exam le iCAF akayiwini akekho good akadlali kahle ama-marks akhe awadlali kahle. So ngiyamangala lo mesethola 17. Lo 17 lo uphume ngokuthi kudlalwe ngokulinganayo kwi-draw kwaphuma 1 point. Uma sekwenziwa ama-calculation e-winning rate kwi-CAF kwindlalo ye-CAF eyi2 ye-Sundowns kwaphuma 17% ngoba balitholile ipoint elilodwa baphinde badliwa. So over 6 bana-1. Over 6 points bathola 1 point. Yeah. Ama-calculation aphume lapho kulezo ba u-17%. ngempela uKhadoso kwi-CAF. Okay. Wasebuya la kwi-test. Akacushwa abashaya ngebula. Oh yeah. 6 out of 6 shoot 100% winning rate. Yabo. So then ke bese songena kuma player of the match. Yeah. Out of 4 games la wadlalile uKhadoso. Una only 2 men of the matches. Uthi ngiqaphele. Ubani? Ama-player of the match aphuma bedlala nesikhukhune. Bedlala futhi nani ne-Orbit College. Ushaya khona thisha. Ngasho ukuthi kade waba uthisha omkhulu. Yeah. Yeah, so lama men of the match la watholile